ozayo kazinsili uyabona kudinga usile kazusile sanibonani bo ninjani azde Gani? Hamba naphusha sinexoxa. Makhona abantu Sanibona. Awungeke. Sakhona umuntu othi sicela enye camp manje. Awungeke. Ngisakhathele kakhulu mina ngeke. Azosenza iqiniso fethu ngoNkulunkulu akubusisi. Nabami nina madoda. Njani sami ngephela choma njani. Hayi nombuso langa, nombuso sana. Why your voice phansi? Hey. Kade busy manje. Ayikabuyi kahle. Kodwa kade emsebenzini. Ntombi yami ngipho umkhovetsheni. Ukhathazela icamp kabi. Ingikhathaze kabi. Ngizongibingelela. Nokubingelela asema ngiphoxa ubuhlungu wathi abo-enza abaka-2010 kakuphoxa ungenzeni why i-profile picture yakho ingekho purple ngiyazibuzela nje angicabanga ngokufaka la ku-TikTok kodwa WhatsApp i-purple but I don't mind ukuyifaka nakhona ngicabanga kanje ukuthi ngiyifake sobona bakithi umdala ivoice bakithi wazoyenza ayimpumelelo icamp okuhle kodwa ngiyabonga Chomo ninga request bangani one day kunento engifuna ukwenzela yona incane nje mama ngiyabonga Chomi hasiza mama hello amaxolo debe kunento ngakhona bafethu usiphindele nsizama ma enjoy nina nje kumnandi necamp lenkosi siyabonga nangama celebrities bonga mina bangani bami macabe sawubona Angela mama yakho nomzukulu siyabonga kodwa sesenzile iqiniso Friday siyabonga uNkulunkulu angcinele wena ngiyabonga Chomo ivoice yahamba sis hlezi ngifuna ukuzwa kwama-camp akinkinga ngile komhlabela ingane buya lapho I love you siza mama yamalulu thank you mnganami unjani ngiyaphila bani lwa sawubona Chomo ngecamp bonga mina madoda love you too sebenza kanzima ya all these events after imfethu kodwa ke savuma enlenzo yeshema siyabonga qandile country ngiyabonga madoda manijabulile inkanyezi yobuso ikephi isemlazi hayibo wena Mbungulu ijajami isekhishwe yini ayibonga Uqazi lamazinyo la
uvula amazinyo awubona jaja usiphumile black. Sicela ungashadi. Anoche-ke my love. Yaxolisa ukusho kodwa awu. Ngeke khehla ngeke. Ngeke khehla ngeke. Ayibona. Usizwe iPhone entsha yini lo? Uyena ngiyambona. Inkinga ke manje inkinga manje ubhampela nami ke manje ke emthengwayo ke kayi shem ngiyayidla. Hayi ngiyayidla shem. Ngiyasola. Ngicela ngimnikeze amaqede ngihamba ngimshiyadele endlini asangane yedwa endlini. Utheke akulaleki namhlanje process abantu. Ngalala wena. Wena ke uyimina nje. Ungaxoxa nalutho ngalala. Babuze nabo sibangalala. Ngani nami nefone ethi ngikhombise bangikani. Ngikhombise funa yakho my friend. Sembe. Akaphaphi ke. Hayi guys. Ungathuswe yimina. Yo guys ngikhathele. Sizamambo yayini but ngiyancama. Akamazi uncama umngani. My friend. Ngathi uyamsaba. Hayi kahle. Amkhize lento zakhe yebo uzizwa kanjalo. Manje yena isigwidla endlini. Inja yimi. 20% athi phone. Sicele hengu yakhe. Thina into yakho Mkhize. Amanda Mkhizo nembali pink. Amanda Mkhize nembali pink. Live yona senze kuphi? Ngizenze angisazi ukuthi ubani igama lalwasi Nkosi yami wayenza usisoma omncane begonqele komunye umcimbi. So ngangazi enza kusibahlisa time because kangakwazi ukuphuma endlini la ngebhizi ngayo. Wangitshela unawo black umuntu wangazendlini. Wangifonelela yena waza angisazi. Bawa asandi igama lalwasi ngisho. Angisazi kodwa wasemlazi. Uyenza shemali into yakhe bandla Nkosi yami seswa abantu. Yo. Uthi kujona nje lenkanyezi sokuthola kahle ngoJanuary. Mase kuzojoyina ikabazeka. Mhlama. Ngiyabonga Thusi. Ngaze ngiphuthule kanti mhla 7. Ngiyaphi ebindle nenduna simangati. Abanga my friend. Mina ngikwazi ukuthi nginengane eno 6 years abangithanda. Ngiyabonga mama. Yo muhle Amanda Jesu. Yo kodwa ngimewezeleni. Nana nibhekde nisho. Yaphapha manje lona lana. Basho Amanda Black. Naye muhle phela. Ma. Sengizobe ngazophapha kusho Amanda wena. Sho Amanda Black. Naye phela muhle kanti yini? Wena unjani? Wena. Uyangibona nje. Uze football. Usopisi. Mama mhlaba khanya masesiswini. Sesikhanya ibliss manje. Ngoyo ngalela dingilele mina kulaleki manje. Yo. Maningi amalokhu njani lana. Lo message nabanye khona comment bengisase ngiyayiqala nje. Ngafuna se brr. Onansi awuzentombi zamambo induna mina. Induna wena. Luyanda siyakhala ba. Event ama G Festival.
ingoma mhla 7 March 2026. Angimashasha Chuma. My friend. Usone iPhone entshasha from Usomdala. Inkinga ke manje sekuchonyelwa yena Usomdala ngale phone. Yes, why not? Ngizizwa nje ngizisola kakhulu. Zamaphethu ngashadi. Ngidinga ukukhulisa umntanami. Umlethe emshadweni wami ngumkhulise lakho. Ayusindebe high ndebe isa 219. Ngizojabula please. Ndaba isa 219. Hello. Isiqubu Amanda ufuza ubaba. Yeah. Boss official yebo uyakwazi. Siyakuthanda nami ngiyanithanda. Sabe xoxa indaba. Amkhizo njani sweetheart? Kaphela njani suku luhle. Suku luhle. Ngiyalithanda igama la suku luhle. Lihle. Mina ngizithandela uGqezu nje. Manje ingane yami eklasini kuthiwa Gqezu. Yeah. Ngeke kwazike nje. Ngeke nje ngibone ingane yami nezingane. Awubukisi ngaye. Ngane yami kuba usuku oluhle. Isimasa Amanda cela umvezo wokugcina. Yo. Sineka ke dlule. Sibuka uyasineka. Cha ngihleka kodwa. Ngisho nje. Sabona sizahamba yathanda all the way from eGoli ngiyanithanda abangani bami. Kamenziwa uyacabanga nje sekushiwo njalo. Kuthiwa Gqezu. Hayi ngeke phela bizwe ngoGqezu esikoleni. uGqezu yena yebo kodwa eklasini sezothiwa Gqezu. Mekumfana cabanga nje insizwa uGqezu. Yeah. Sawubona Ntombi. Igama lami nguGqezu. Gqezu Ntombi. Akuvumela la. Yeah, Gqezu. Kambe Ntombi usalimini ngicela uthi good night sibahleni Nzimande. Ngizolala. Ngiyabhala. Good night Nzimande. Ubhale kahle my darling. Zifuna mikalangani. Ngibuyisela wena. Good night. Ngisho kumina lo nto. Ngicula le ngoma ethi webaba angiculi kwamina nje ngikhathele kakhulu ke. Hayibo. Hayibo awazi ngana. Ngenzela mfethu. Ngicela ngana. Ngicela ngana ngizokuthikela enye ifoni. Hayibo. Wayesingalanga guys angazi le ngani ke bafethu manithola ithuba neze ningibongele ematshitshini azangiqinisa intombi mawuvela nje upoto neze ningibongele shini kodwa ubuke ukhathi lesi samehlo akho ngiyafa mkhani wami
Hawu yini manje? Ngiyacela. Buku. Yabona lezi ngoma kanje angizazi and angizazi nje inhlobo. Kodwa lo pukuza la. Hayi bafethu ningitshela mayisevotela ngoDisemba. Nawukharwa ncane. Hayi ncami sisi. Wait, uncama kuyeni lo imaki chomi. Akeni lo wevele windini lemoto ekhuluma nomuntu driver kwathiwa akasuke emotweni ovela asiginqa phansi. Uyena. Uyena weva. Ngimthanda kakhulu ncami mina. Avela iginqa phansi ncami. Wencama usukume lapha. Avule drama wena njalo usukume. Ncami imoto ifuna ukudlula. Mina ngicela lesi sokhathile. Ngiyabonga mngani wami. Ufuna nanguncane. Mina ngintombi sisi. Uthi umngane wami angilale ngoba ngikhathele. Ngizobheka isitifa esimarinate. Yeah, marinate wena mama. Madoda sokhuluma ayikusasa. Tuesday. From Tuesday galing. Ngiyazeba ngani bami soxoxa. Ayisicefele sisenzayo wena. Ibo live mina Alexa out of K. Ya bowl. Papa yini bochomi ngiyantshada. Ngenhlitiyo yami yonke. Asibonane Tuesday. Ngiyaphila Nkosi Mjali. And bye. Antsana bye. Yini manje sicefe? Yabona usibona